Into engayifuni ukuthi umbhemu wakho ezochanasa la. Angimfuni phambi kwawo ezitha nje emagcekeni ondaba ezitha angimfuni la. Ubani othe uzongena kula magceke anyana kaNdaba ezitha? Beniyodlala hamba niyodlala. Ubani othe uzozala kanyiso? Akapheli ngisho 2 days sifikile. Usuyakhononda he he he. Sisi, your opportunity to come clean. Lalela kahle kancane. Sike sisentamba nani? Khona ubemkhize into engahlangani. Baba! Abangeke umuntu ebulela umuntu ahlale iminyaka ewu-5. 5. Njengamanje-ke ngiyacollecta amadoda ami. Kuzobonakala. Iyona nto engabe ndibhizi ngayo leyo. Hhayi nje manje ugulela mina la. Uyena muntu umphathi-ke engabe ngigijimisana naye. Hhayi ukugijimisana naye. Ngoba mina ngiyazi into enikhuluma ngayo la. Into engangisiza ngayo nje ukuthi ningavele. Sabona wenkanyiso. Yebo mama. Uyaphila kodwa? Hayi ngezwe kuwo ngibizelana ukuthi unjani wena. Angithembi ukuthi angaze ukhahlelwe kahle esifubeni. Uyazi kuyamangaza ukuthi ungafika ungibizela kwakho usuzongitshela ukuthi angikhahlelwanga yasho esifubeni sikhiphane. Ugcina ufika ekhaya. Wafe wadelela. Wakhuluma indaba kamseshu mahlobo. Ngabe khona okwaziyo? Uyabona ke ukuba khona kwami la kongifaka engozini enkulu kakhulu. Uzothini umuntu ungame ngifica ngila phakathi emagcekeni akwakhe? Yazi khona into engifisa ungisize kuyo. Ebalekile. Ngingakunika noma imalini oyidingayo. Inqobo nje ungangitholela. Awuphumele obala. Usho ukuthi ungibizeleni lana. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kaMseshu Mahlobo nomphathi. Ungakwazi ukungenzela lokho? Uyazi ewe mfazi kaMagawula. Mina lo angisiyona impimpi. Ungizwa kahle? Angifani nalaba abanye abakhahlelwa ihashe esifubeni, abakhipha indaba zabaphathi babo. Ngeke uthole lutho la kimi. Usungangipha-ke wena imali yakho ngokuthanda kwakho. Lalela-ke. Ngifuna ungenzele lokhu kube kunye. Ngifuna umhlangano ophuthumayo nomphathi. Ungakwazi ukungenzela-ke lokho? Ngizobona ukuthi ngenze Phazima njani. kweso. Angikuthembisi. Kulungile. Bilo. Bilo. Umeleni? Ufike nini la? Ngafika nje ngithuswa ukuthi awukho. Uvela. Ngade ngisayile esitolo nje ngilulele inyawo. Hey njani lezi zinto ezidayisa ilutho nje ukubuya ngaphethe lutho nje. Lutho. Uthi nonginikeza imali kanti futhi ke nami angisebenzi. Hey, uzuzizwe njalo umuntu wesifazane. Umnikeza isandla kusasa bese efuna ingalo yonke. Zolo lokho kade ngikunikeza i1000. Usuqedile? Hawu kahle bona iqonqa la kaphela wena. Abantu besifazane bayafana. Awusho ke. Manje wazuhlala noqhwazi lapho uqhamuka ngakhona. Engihlale nje nomagawule lapha sabe sesiphazamiseka. Cha, qhawekazi akaze ngimlamele. Oh, manje hawu awusho. Ucinga ngitshelanga phela le ndaba le yakho nomphathi. Hayi, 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 hayi. Yabona ke manje usuqala ukungonela usuku lwami manje. Njalo le ndlini ohlezi ukhuluma ngomphathi. Ayi sekuphela zona izinto esingayixoxa. Umqondo wakho uyasebenza kahle. Bengiyibuzela nje mina. Ngiyazi ukuthi ubuyibuzela. Into ezosisiza njengamanje la endlini. Ake sizame ukuthi ke sishintshe izinto esingayixoxa. Ziningi izinto ezenzakalayo la emhlabeni ukhona nje. Corona ikhona ihlasela. Kungenjalo izitokofela unyaka uyaphela. Ziningi izinto esingaxoxa ngazo. Njengamanje into ongayenza ngangilungisela ukudla. Ngilungisela ukudla. Sokuba nemfihlo manje le ndlini. Ish mama. Hayi, yabona ke njengamanje into ezongisiza. Awulindeke umuntu wesifazane. Into ezokusiza uma ungasazi ukuthi uzothini. Xoxa ikhwanyana zakho. Uye kuyena umphathi lo uyohlala naye. Uphume ngomnyango. Nayi mbongo. Akulungile. Nkosi impela, umuntu uzosisangana ekhaya. Baba, uThobani uzofunani le ekhaya? Hawu. Bantuli, umbuzo onjani lo ngibuza wona? Eh? Ungayibuza kanjani into efana naleyo? Akusikhona kubo kaThobani la ekhaya? Mina ikwami la, umuzi wami lo. Angizokuvumela ingane ukuthi isuke la isuka khona, ize la izongidelela emzini wami. Kahle kahle mina ngibuza ukuthi ukhuluma ngani uqhawekazi. Awutshele mina. Into engibuka nje wena uyalwa nje wena nami. Ikuphi inkinga yakho? Kwenze njani vele? Ngibuza umbuzo Mntungu. Ngithi uThobani uzofunani la ekhaya? Lalela qhawekazi. Ngicela ungangicasuli, uyezwa yini? Ngicela ungangicasuli qhawekazi. Mina ngihlushwa umphathi. Ngilahlekelwe imali yami. Manje sekuwena uzongisangalela ngendaba kaThobani. Yini ungayi kuyena uThobani uyombuza yonke lemibuzo ongibuza yona? Ngoba phela umuntu engikhuluma esikhuluma ngaye ula endlini akakude. Yazi ukuthini Mntungu? Le ngane ingeyakho. Okusho ukuthi wena uyavuma ukuthi le ngane ingidelele mina. Njengoba ngibiza ngo-step mother, step mother. Akusuke ukudelela lokho. Ingidelela le ngane le. Ah, yeah. Ukhamisile. Ubeke izinyawo kosofa bami emzini wami. Month end zobe ufuna isalary yakhe iphelele. Hayi lishiyele mphathi. Yobe ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angazi bekumele ngenzeni. Awazi bekufanele ukuthi wenzeni. Kanti umsebenzi wakho usuwenziwa yimina yini manje? Usuzwile ukuthi uvictim ubhodile. Hayi, bangingakezwa lutho mina mphathi. Indaba kwenzakaleni? Ngizokwenza noma yini ofuna ngenze. Ngisigijimi sakho phela mina. Ntambama ke komele ukuthi siyocisha ubufakazi. Hawu. Amanzi amancane ke lawo. Amanzi amancane thuma mina ngizokwenza nanokuthi indaba yestafu sengiyisethile igrand mphathi and namuhla ngiyahamba ngiyosideliver ngononina baso. Wonke umuntu uzosithola istaff sakhe. Ekhanda lakho kwehla wena konakaliphi? Konakaleni ekhanda lakho? Sikhuluma izinto eziserious. Wena uzokhuluma indaba zokuphafuzana nensangu. Ukucabanga nje ukuthi siyayidinga nathi ukuthi sibe nomuzi omuhle. Kuze sibe nesithunzi emphakathini. Cha mphathi ngizoqala kule yensangu. Iyona umsebenzi engikwazi ukwenza kangcono nawe uncoma ubone ukuthi ngiwenzile umsebenzi. Lowo muzi angakayiboni inkinga mina la ukuthi sidinga umuzi omusha. Yabona njengoba ngibhizi nje. Njengoba ungibona ngiqhamuka nje ngishesha ngijulukile. Kade ngofuna umuzi. Iyodwa kodwa futhi into eyenza ukuthi umphathi efuna umuzi uqhawekazi. Ngoba wonke futhi umuntu wesilisa la endaweni mekuthiwa uzwakele ukuthi ufuna umuzi kusuke kuqhawekazi igama lawo qhawekazi liqhamuka phambili. Abantu besifazane mfana wami bayithanda izinto ezinhle. Ngebhadi ke lo muzi kade ngithi ngiyawufuna. Besane kwaba khona abantu engibaziyo abawuthathile. Qhawekazi. Oh, madoda. Hayi mphathi. Mina sengiyindlela ke. Hayi. Okay indaba ezethu. Hambe kahle. Hey, kwasane kwaqhakaza ke lapha endlini. Mase kufike wena. Hayi Phathi. Angizizohlala la. Kodwa ngize kuwe ngizokucela. Ungacela noma yini qhawekazi. Ngizovuma. Uma kuphela nje uzoshuma gawula buye uze lapha endlini uzofaka imfudumalo. Mphathi, awukahle, awukahle. Ngicela uhlukane nathi phansi. Uqhubeke nempilo yakho. Abo kwakundodani le uMagawula efaka umfazi kuba ayilwela izimpi zayo. Naqhawekazi angaze ngiyenze leyo nto kuwe. Lalela. Yabo ngoba ngila akazi uMagawula ukuthi ngize kuwe. Ngicela ukuthi umkhiphe. Yabo ngoba ngizile ngizokhuluma nawe njengaloyo qhawekazi omazi kudala. Kuhle impela. Kuhle impela ke. Qhawekazi lo engimaziyo. Kusho ukuthi sekuzobuye kuqhubekeke mina nanawe sibe neyimfihlo. Sibuyele emqeqweni wethu wakudala. Awusho. Ngathi isho ukuthini kuyi divorce? Mina phela sesahlukana. Nangihlohla amaphepha nje mina ngikade ngisaboshiwe. Qhawekazi ngizokwenzelana noma yini. Hlukana nathi phansi. Ngeke. Ngeke qhawekazi yenzeke lento oyifunayo. Lokho okushoyo manje njengokunyuka intaba ashukela. Ekhabazeni sengihlanganisile information ngaleli cala and nalo muntu wethu ongaphakathi ngikhulumile naye, saxoxa, ku-right yonke into, angithi yabona manje? Yeah. So icala lethu sesithatha to another level. Level. Indoda seyibheka ngqo, yayizwa leyo nto leyo ngqo. Ezinye zezinto ezenza ukuthi ngikuthande lezi wemahlobo ukuthi uyashesha into ukuyifisa kule level efanele ifike. Ngiyabona-ke manje into esekumele siyenze ukuthi njengoba isilapha asenze short ibholo lakhe lehla ngemlenze uma echama nje, yabona, kuvele kwehle yonke into kuzokutatazela, yabona. Umbonile wathi umuntu wethu izolo usebetatazela ini, umbonile? Hey, ungithusile-ke izolo. Bengisanda ufuna ukubuza ukuthi umntwana wakho uma usunukelwa igazi kwenzakalani kuwe? Uvele uphenduke imamba ekade ivinje emgodini, ivele iphume ishaye kwasana. Hayi, umgulukudu, uyinkosi malanga. Awuyifuni imali? Awuyifuni yini imali? Ngiyayifuna ke manje. Konke lokho okwenzakalayo ubani ongifakile? Ngoba uwena. Ngishaya likhali-ke manje. Uyabona leyo isho? Bengingazi ukuthi isono sami ukuthi ngikuveze ukuthi ngiyamazi usangweni mina. Futhi uyihlobo sami. Bese kuvusa idimoni lokho kuwe lime ngenyawo. Hayi, ngivukile-ke shem, and ngivukile. Into esingisalele iyodwa pho. Singibheke kumphathi, ngiyambona nje usenethezekile sengathi sekusekhaya manje. Ekubeni ngabe fana ngokubhadle ejele. Hayi. Perfect. Yabona ke le game edlalayo ile bemvele ngifuna ukuthi uyidlale ke manje. Ukuze ethehlele azi ukuthi akhona amaphoyisa. Ngifuna ethuka izanya. Ethi uma uthi uyayibuka la ngemuva ebona ukuthi kubi nanoma yini nazongena amaphoyisa. And yabona kahle nkosi yami ukuthi amaphoyisa awadlali. And Aya. awadlali. Aya. Abo. Perfect. Uma mahlobo bani kuba ngokhabazela. Ya. Sahamba. Ngithanda njalo sihleke ukuphika kwami. Wena ubaba lami, ubaba wezingane zami. Hey baba sis, awubele ngani ukhipha yakhe ingoma ngoba phela ucula kamnandi kanti futhi uyawuthanda nomculo. Hawu sisi, usho ukuthi abantu bayakujabulela ngempela ukuzwa le voice? Mina ngihlezi nguzwa ngisho ngithi hayi mani. Wena baningi kakhulu abantu abahlulayo futhi abadumile. Hawu mani, uyasholo nje phela ngoba ngusisi wakho omdala. Akuzami ukubona ukuthi kwenzakalani and I'll support you. Phela wena usuke uvuka nami entweni eningi kabi. Awukwenze nje into eqondane nawe. Uye uhlezi usiza abanye abantu abaseceleni. Kodwa yazi uqinisile. Okay. No. Ngiyabonga sasela nje. Ah, sister, ungangibuka njalo first. Ngikubuka kanjani? Inhliziyo enecala lithola ukuphumula. Sazi akuyona lento ecabanga. Ngicabangani Betha? Ubezofunani nobaba wanquma la izolo? Umazelaphi vele? Ah, ubuza ngaka ngesikhathi esisodwa ngiqale Hayi, kuphi? uzozenza uclever, phendula imibuzo ekubuza yona. Ah, first uyazi ukuthi okay lo baba bezongibona ngempela yabo. Uyazi ukuthi imatshana nengwelezane vele indawo eyihlangene yabo. Singabantu siyazana yabo. Kodwa indlela enibukana ngayo-ke ibingasho lokho. Ikhombisa ukuthi nje kukhulu nje singakwazi thina lodlelano lwenu. Hey, akuyona first into angalokhu uyiqhaya ngayo leyo sisi yabo. Kuyoba kuhle uma kunjalo ngoba asiyidingi izitha, sifika nje endaweni. Sure. Anyway, wena-ke ngizakalani nawe, usebenzini namhlanje? Ayi, angiyazi, ngisebenza ema-Chineni. Yabo laphana singena nje ama-shift. So namhlanje nje ukushaya icala. Oh, hayi, yenza njalo-ke. Ngiqhubeka. Lola. Sure. Awusho ucela umphathi. Manje liphepha olilahla phansi ulilahlelani? Ngisisebenzi sakho manje mina. Ngihlanganisani mina nomphathi futhi? Cha, ubhalela kuthiwa uma eghola amanzi aphinde ame futhi. Awusho. Xoshwa yini la mhlala khona? Ubani othe ngixoshiwe wawu mina ngikhumbule ekhaya ngasengibuye ekhaya. Shuthi uqonde ungitshela ukuthi nje uvele wasuka nje le. Weza nje la uzozivakashela. Konakalanga lutho. Yini manje wena usu-detective usuphethe wonke amaphoyisa wena. Usubuza nemibuzo. Yazi ukuthini beke ngibuza yonke lo mbuzo. Kube ngesikhathi ufika la ngitshelile ukuthi ngoba ufikile nje uhlala isikhathi singanani. Hlala isikhathi esinganani? Yebo. Hlala isikhathi esinganani? Yebo. Lalela la ngikutsheleke mina. Ikithi la. Lokho ukufakela engqondweni yakho la. Yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi la usuka khona bangaka abantu bonile ngoba mshona bakhona bayakhala ngawe. Lalela, akuthi sonke ukuthi la sihamba khona fika simoshe njengawe. Uyezwa? Okay. Umuntu akamncinyana madoda awu sivakashelwe zikhulu abaphathi bomnotho. Awungitshele wena mphathi. Kahle kahle jelo niphumele mina wena. Eh? Uzomusha impilo yami. Lalela lana mphathi. Ngeke ngiphiliswe wena kabuhlungu mina. Kuzoshintsha nje konke lokho. Dode uMagawula. Yazi mfethu ngibona nje ngiyayibhatanisela la mfethu. Ngibeka isenti phezu kwelinye isenti mfethu. Anginamfazi, angina operations, anginamali. Ngiyayipatanisa futhi okunye ngisazama nokwakheka kusatha kushopana ngidayisa ama-veg mfethu. Yeyona mphathi. Wena ukhohliwe use kakhulu wena, eh? Kuba ubaqwe wakho lokhu uzokuyeka nini? Bothi mina ngisiphuphu ngaleyo ndlela ukuthi angazi ukuthi wena watshontsha imali yami nopowder wami. Ngiyawufuna mphathi. Ngeke uzukuthole ukuphumula ngingakawutholi lo powder lo nemali yami. Lento oyishoyo Magawula unaso isiqiniseko sayo. Kodwa wena ucabanga nje impangeni yonke le. Ngaba khona umuntu ongadribula wena. Eh? Ngaba khona umuntu ongadlalela kuwena, wena usomandla phela walapha manje. Uyabona? Uyazi wena la ufike ube impukuva khona. Buka kuyimanje. Uhlula ukuphika. Uhlula ukuphika mphathi. Ngifuna wazi ukuthi njengoba usuyisusile mphathi, isiyoze iyoshonisana phansi. Ngiyakutshela. Mina ngisazodlala intuthwane emgodini, ngeke ngidlale wena mphathi mina. Khohlwa nje, khohlwa. Wendoda. Cela uthi unothise lento. Angifuni ukhekhezele kusukela le kwakho. Busuza la kwaZwide uzosongela mina. Ngizwa? Nina umuntu mayeke wahamba nje isikhashana esincane nje la. Ngibona ukuthi seningongqondo ngqondo ningobhaka balapha. Seyimina okhala esami isicathulo lapho. Wena ukuzwa kahle lokho. Ngimgibele phezu kwale mpandla yami. Sikhala phi isicathulo sakho? Sizwe phela sikhala. Uyaphupha wena. Ulele wena ukhohliwe kusebusuku nje bakusemini nje baba. Wena ucathi kuselesa sikhathi umuntu esaphethe wena eyisicathalala sakho. Hey, ngifuna ukufakela ekhanda lokho. Izinto zishintshile manje uyangizwa ukuthi ngithini? Zishintshile izinto. Ngeke ngiphiliswe wena buhlungu. Ngiyakutshela. Barabara. Nebarabara Magawula. Namfuna i-action kuwe. Izenzo kuphela. Yazi uzoyibona lezo zenzo. Kungekudala nje. Uzoyibona wena bo action bakho lapho. Uzobabona. Lindile. Uzonya wena. Ngilindile. Cathi kusilo samahleza. Wosenze saze safika. Hlala la, hlala la. Singaqondanga kwenza lento. Zosebenza ke nami. Kade ngangilifisa leli thuba. Abantu abangayilaleli imiyalelo kamphathi. Usebenze Magebo, usalindeni. Hey khuluma wena Kefa. Awusho ngani ukuthi uvictim uphodile? Unamanga wena. Khuluma ma. Khuluma ma. Awubayenzi le nto mfethu. Khuluma wena. Ntinyele. Ntinyele. Ubani owaziyo ngalesi staff sethu? Khuluma. Sekuncane sazokutinyela mfana wami bemabothobotho. Mfana wami. Ukhona nokuvakashela. Okanye ukhuluma naye mayelana lento. Hey, khuluma kakhulu. man. Khuluma man. Khuluma man. Insuku zakho ke. Ngisana wayengqinda kuse early emhlabeni angizwa. Ungayenzi leyo nto. Ungidayisa. Nguthume izolo ubuye namhlanje. Awubuke Scroof, uzoba idlozi elihle umncane. Uzokhula nabakini. Bazi ukuthi Amasimba wena. Wake ngibiza uMageba wena uyasidayisa wena. Mageba. Ayikho lento, usidayisile lo muntu. Qathi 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 qathi. Ngiyakufuka. Songa lento Mageba. Songa ngoplastic. Ulahle lapha eceleni man. Lenja le. My African queen, my African queen. She's my African queen, my African queen. Kodwa boss, ngasho mina ukuthi leli khehla yini lethathe le mali. Semu sibhekene nenkinga la. Wena ungifundekela ngokuthi washo udoti. He? Awungitshela, uyazi ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye la useyazi ngomseshi Mahlobo. Boss, kusalindweni engasiyakuye lo muntu simqongqothela ngenhlamvu simqongqothela simshiye umlotha. Hayibo, mbuzo muni manje loyo? Kanti mina kusamele ngibe la. Ehlisa umoya phela. Basho mamezela. Yeyi, ungaze ungitshela leyo nto.